Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Singahlali phansi bazalwane. Akubingelelo seduze kwakho uthi sabona makhelwane. Ngicela ukuthi wenze kahle wafika. Phela ngiyakufanisa mina. Hallelujah. Praise the Lord. Kingdom greetings siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Nikhona bazalwane. Ya kugcwele incebo zikaNkulunkulu phakathi kwethu. Hallelujah. Mina ngicela ukunibingelela nonke corporately. Amen. I acknowledge you in your different graces. Ngicela sishayele incebo zikaNkulunkulu izandla bazalwane. Hayi ngenza kanqono. Hallelujah. Praise the Lord. We thank God bazalwane osenzele umusa ubana namhlanje as our last day of the crusade. Simbonile uNkulunkulu simane emvangeli sidibana nezaqhuti. But simbonile uThixo ngithi bazalwane. Nikhona bazalwane. Ngokukhethekile ke bazalwane ngicela ubingelele unkosikazi wami. Amen. Udol wami ngicela nimshayele izandla. Jesu. Hallelujah. Umona Thuli, umona. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Nikhona bazalwane. Bazalwane sesikhathini sezwi, I don't want to waste time. Amen. Bangakabathi ba ready for izwi. Jesus. Are you ready for the word? I trust ukuba from last week uNkulunkulu ubekhuluma imvula inethe, imvula ithuma inetha mamhlomane singene ku building. Mfundisi Swanyoni kugqwale ngaphakathi nje simbonile uNkulunkulu. Amen. Semahlangu ni ready man. Or banjayivise too much. Hallelujah. Siyezwe bazalwane ngifuna sonke sibe ngenyawo zethu kube kuhle ke emazulwini. Angibingelele boss, I pray to you in the name of Jesus. Amen. Ngibingelele mamsukazi, ngibingelele uboss waseGoli. Hallelujah. Yebasekhaya lapha. Hallelujah. Bazalwane bami, ngifuna ke ukuthi basivale ivuselelo namhlanje kube kuhle. Amazulu athandile ukuthi Rock of Anointing Ministries namhlanje kuvale my covering and my prophet. Nikhona bazalwane. Ake nithi amen. Amen. Because seduze kwakho uthi wena uphethwe ubani? Wena uphethwe ubani? Amen. Right. Bazalwane, my mother, the apostle is in the house. Amen. Awulilise. Umagogo, my mother loves to speak English, my biological mother go. Yeah. So magafuna mfundisi mandate ukuthi athi I am proud. Uthi hey, ngine proud. Guys, ngine proud. So namhlanje mamsukazi ngine proud ukuba isani kaMpostoli. Amen. Ngine proud. Ngina Jesus. Hallelujah. Amen. Abakwazi ukushaya amaflake, abakwazi ukulilizela balilizele as we welcome my mother the apostle Pastor Lungi. Thank you Jesus. Uyabongeka uNkulunkulu ongcwele. Bani ke onjengawe, bani ke ofana nawe. Ebusuku uNkulunkulu wendalo yonke. Nani ushilo wathi izizwe zonke amadolonga ayokhothama, ilimi zonke ziyovuma ukuthi wena Kristu Jesu uyinkosi. Kanjalo vulekani masango kwaNdebele, inkosi yenkazimulo ingene. Inkosi yenkazimulo ingene. Ikubani nenkosi yenkazimulo? uJehova Sebawoth, the Lord who is mighty in battles, the Lord who has a record of winning all the battles, the Lord who has a record of defeating the enemies,
Jehovah Shammah, the Lord our banner. Iku Jehovah Tikeno, Iku Jehovah El Shaddai. Yeno mamene maningi, Iku Jehovah Sabaoth, Jehovah Beperisima. When a fona jena manza maningi, fona. Amen. Setem sumo, fona. Emtenini etem sumo, fulega. Silambele lona somele lona make bokhuluma wena izimo zethu ziyaguquka make bokhuluma wena ubese kusihlupha iminyaka uyaphela alethi wethu make bokhuluma wena nalokho bekunzima kuba lula make bokhuluma wena sibonile ukhuluma noPetro the water that is substance it became solid. Wakhulume wena manje qale kwakhuluma wena kumnyama phezulodwa wakhuluma wena wathi kube khona ngoba khona ukukhanya manje wakhuluma wena ebusuku nalezi besishiya emakhaya sizolungiswa ukukhuluma kwakho sisho njengaleli sotha eliza kuwe lithi Jesu I'm also a commander I know I speak a word and my servants they do speak a word and the man who is sick at home will be healed. Speak a word this night. Elebengalo amakepukepu. Oh Christ, just revive our bones. Revive us again. Revive us again. Revive us again. Revive us again. Amen. Sonke sesisho amen etendeni. Amen. Ngicela bazalwane kuba sihlale phansi ngingadli ithuba leni. Moya wami Nkosi. Ulamele wena yebo seki. Yeah.
uNkulunkulu ebusuku vumeleni ukuba ngibingelele Apostoli Umthweni. Just go down on your volume, just a bit, say. Just a bit, thank you. Ibingelele umpostoli ebusuku Umthweni nomama uProfeti Umthweni okuyibona uNkulunkulu asebenze ngabo kule ndawo kuba sibe nalemvuselelo. Bazalwane yonke leadership yaseRowam ngokwezikhundla zabo okuyibona basize umpostoli ukuba lemvuselelo ibe khona. Yikho ke into enzima nokuba nomthwalo womsebenzi kaNkulunkulu. Usuke njalo udinga abazokubamba izandla. Ngiyabingelela kakhulu ingcebu kaNkulunkulu zonke ngalokhu kade zimenyezelwa phakathi kwethu bonke the fivefold abapostoli, abaprofeti, abavangeli, othisha kanye nabafundisi. Ngiyababingelela egameni likaJesu. Ngiyacela ibandla lonke ukuba lime ngenyawo ngaphandle kwe-fivefold. Sina sonke bazalwane sidumisa uJesu ngalabo abagcotshwa maphakathi kwethu. Jesus. Ngicela kwandebele uyadumiseka yena uJesu. Uyadumiseka yena uJesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Usame kanjalo ngicela ukubingelela uyishayile izandla ukuthi ukhona nawe. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Ningahlala phansi bazalwane. Mfundisi uMandate malume. Ngiyabonga mfowethu ukubona lapha etendeni likampostoli oyindodana ngesimeshenene. Myself. Ngizoshumayela. Ngiyazi bazalwane ukuthi into esifunayo kuze uNkulunkulu namhlanje. Bingelela ngibonge kakhulu acknowledging brother abazalwane engihamba nabo base Kingdom Life Ministries International abangiphelezelile namhlanje. I acknowledge them. Amen. Cela sizwe uNkulunkulu John chapter number 4 verse number 14. Angazi umoya ongcwele ufunani namhlanje kodwa ngiyakholwa ukuthi uma uzolilalela nokulalela izwi lakhe ukhona elingakwenza kuwe njengoba lokhu lizokwenza kimi. Abanye baqala kulethela bathola ingomfina abanye bahlanga abanye baqalisifela eyenza kodwa bayi kosana Verse number 14, but whoever drinks the water I give them will never thirst. Indeed, the water I give them will become in them the spring of water welling up to eternal life. Ngicela ungomushela. Ngepha lowo oyakuphuza amanzi My God. engiyakumnika wona akasayi koma naphakade. Ngepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba umthombo wamanzi aphuphumayo kube ngukuphila okuphakade. Phakathi kwawo kuyakuba amanzi umthombo ophuphumayo bese kuba ukuphila okuphakade. La sifunda khona bazalwane uJesu usemthonjeni ufika nangu owesifazane waseSamaria nokho wayedumile ngakubo. Sanibonani kaNdebele bakhona abantu kulendlu linginikeza uamen ningangcishe. Amen. So lo wesifazane une ndlela abantu abamdescribe ngayo. Uma ungahamba ubamise eSamaria ubabuza ukuthi ubani lo, ilona lo uzokutshela lo wesifazane ukuthi ubazi kanjani. Ngoba leyinto empilweni ethi life is not fair. It's one of the things that I have discovered about life, that life is not fair. Get used
it. Ngoba lo wesifazane indlela sayidescribe ngayo ayikho fair impilo kuye. Ngoba lo wesifazane akazenzanga ukuthi azabe ilento abizwa ngayo. Sanibonani bazalwane. Amen. Life is not fair. Get used to it. Kuyenzeka abantu bakhaze uma bekonga ngawo bethi lo intandane. Awusenzanga waba intandane. Life is just not fair. But when people describe you, they will describe you according to the happenings of the life. So lo wesifazane ke mawungabuza ngaye azothi abanye babekhuluma ngaye bathi wayithanda amadoda, abanye babekhuluma ngaye bathi wayemadoda amaningi, abanye bamqambe negama elisuitable for umuntu abathi unjani. Kodwa lo wesifazane ngithi mina ebusuku akazenzanga, impilo was unfair to her. Ngoba impilo is unfair bazalwane. Mhlawumbe ngisho lokho kwesibili kube idisclaimer yami. In life there is no one who owes you. Empilweni akekho umuntu okweletayo. Mina akekho umuntu okweletayo. Manje ke kunezinto ogcina uba inkinga noma uba nezinkinga ngenxa yokuthi ucabanga ukuthi abantu bayakukoleka. Mhlawumbe ngiqedele ngithi njengoba engekho umuntu okweletayo futhi akekho nokukoletela explanation. Ngoba ezinye zezinto ezokwahlakalela empilweni akekho one explanation yazo. Amen. Sabona netendeni. Jesus. Abantu ke bayachaza ngezinto odlula kuzo noma odlule kuzo. Abantu bachaze kanti bachaza abafuna uqonda ukuthi life was unfair to you. Kamenye into nje ekuphileni okumele uyazi ukuthi people will disappoint you. Learn to deal with it. Abantu bazophoka, abantu empilweni bazophoka. Ukufunda ukudila nalokho. Maybe I'm getting ahead of myself. So lo wesifazane udisappointwe abophu. Ahlangane nabo. Impilo yaba unfair. Angilizwa mfundisi umandate iBhayibheli lichaza ukuthi waba nabo kanye kanye. So lethi ngenza ke ngicabanga ukuthi lo sisi uyafana nosisi wakwaNdebele. Ozama la kuhluleka phela zame la. Uphinde kuhluleka phinda zame la. Awusanibonani bazalwane. Amen. Ay, Nkosi. Kodwa mase simchaza siveza sengathi lo sisi wayehlulwe isimilo. Lo sisi wayengahlulwanga isimilo wayezama. So lithi ke iBhayibheli lo wesifazane uthe edlu esemthonjeni bese kufika uJesu. Jesu uhamba nabafundi bakhe. Ngoba noma impilo ingaba unfair noma abantu bangakudisappointa, kukhona usuku olufikayo olufikela wonke umuntu lokuhlangana nalo athi omunye mayebhala ngaye wathi akasoze akudela ngoba wafa eKalvari. Sabona ngoNdebele. Noma sebechaze ngani, noma sebesho ini ngawe, noma sebe-exclude kangakanani mntaka baba, kodwa khona usuku lufikela abancane nabakhulu, lufikela abanemali nabangenamali. Usuku lokuhlangana nalo okuthiwa yena uligxalaba elibanzi. Hey, Jesu. Okuthiwa yena unemikhono emanzi. Khona usuku lokuhlangana nalo mabhedu njengabantu. Owesifazane usemfuleni njengensuku zonke uzokha amanzi. And lo suku malufika alubi dramatic. Awukhona enkhuluma naye ngoba ufikelwe usuku namhlanje. Lo suku malufika alubi dramatic. Ayikho into izwayo ubona ukuthi hayi namhlanje lifikile lo
busuku ngoba lo Jesu mayefika lo wesifazane ufika ngendlela okujwayela ukufika bonke abanye abantu besilisa ufika emfuleni nesingeniso sakhe isingeniso lo mama ajwayela ukusizwa kubalekileke ukuthi ukwazi ukubona usuku lwakho maselifikile njalo libona kanjani sethi na uJesu yemama ngicela ungiphuzise ngicela ungiphuzise amanzi give me a drink ngiphuzise amanzi manje lento ijwayele ukushiwo obhundi baseSamaria laba sebemphoxile sethi lo mama hey man noma nje ngiyathanda ukuphuzisa kodwa umSamaria nomJuda ayikho into abangakwazi ukuyenza ngoba lo mama umbuka ngendlela bebuka ngayo labo ubhuti umSamaria nomJudiya abadlela sethi ke uJesu hayi mama ukube bewazi isipho somusa sokuthi ubani lothi ngiphuzisa amanye amazwi uJesu uthi ngiyabona ukuthi ungibuka njengabo bonke abadisappointed ngiyabona ukuthi ungilalela ucabanga ukuthi ngisafana nalaba abaphoxile izolo sathi uJesu ngicela ukuthi ke ngiveze kuqala ukuthi into ezokusiza uqala ubone ukuthi angifani nabake baphoxa izolo cela ukusho umuntu wakwaNdebele leli tenda alifani namanye akaphoxa izolo njengoba soshumayela nje isibani nabake bakushumayeza Jesus ayazi usuhambe kakhulu amathende enosawucabanga ukuthi ayikho lento kodwa kube bewazi isipho somusa esifikile kaNdebele Jesus sethi ke lo mama mfethu awunalutho awuphethe bhakede awuphethe intambo futhi lo mthombo udiphu ubuzomkhela phi amanzi ngoba uJesu uthi kube bewazi ukuthi ubani lothi ngiphuzise ngabe uyaphuzisa ngoba lo othi ngiphuzise uzomnikeza amanzi okuphila okuphakathi lokhuluma nawe namhlanje akaze ukukunikeza isethembiso kusasa ngasigcina lokhuluma nawe namhlanje uyalinda izwi lakhe kumele wakhuluma nje uyayilinda leyo nto ngekufe ingakenzeki ngoba seyiseyashiwa uye lokhulumayo namhlanje uphethe isipho somusa mfowethu lohlangana naye namhlanje uzoke imoto irole kodwa wena ungafi kanti usafuna ukuthi lento ayikhuluma ngawe hayi lohlangana naye akafani noke wahlangana nabo ngicela ukubemezela ngalo ngimlethile namhlanje akafani noke wahlangana nabo ngoba noma ke wakhuluma uthi uIsaya mayikhuluma ngaye umprofeti uthi uyalilinda izwi lakhe manje walikhuluma uyalilinda bese liyanetha lifane nemvula bese imvula kwenzeke ke bafowethu ukuthi manje yanetha ingawumatisi umhlabathi uthi kanjalo izwe liphuma emlomeni wakhe makathi uyalilinda usho ukuthi akatatazeli yazi lo khuluma nawe namhlanje ngimlethile namhlanje akatazeliswa i-age ngiyazi wena usukhala nge-age ngiyazi wena usuyibona usumdala kakhulu ngiyazi wena usuyagivapha kodwa yena uyalilinda ambebezela ningile alikhuluma ngempilo yakho usalindile karipata yakata herimata kata ukhuluma nawe ngoba ngiyazi uphelelwa yithemba ngoba yonke into yashiwo ibona ingenzeki usalindile awambe
Isifo sibanjwe amaphilisi. Sibanjwe into eyikhuluma concerning your life. Isifo siyaphaka ngoba ulilindile ukuthi konke akhuluma ngawe kuze kufeze. Jesus. Kube bewazi. Kube bewazi. Lozile ukulethela isipho somusa sengunaphakade. Asinayo expiry date. Ngikuyeke lo. Usho ukuthi impostoli asidipendi ukuthi wena usa right noma wrong. Lesi sipho somusa asdependile kwenzeni kwakho ngoba ukufike wena wenza kodwa wehluleka wenza manje ingakhethi ke isipho mhlawumbe si-explain impostoli noma isipho yilento engiyinikwa umntweni engingayicelanga. Isipho yilento engiyinikwa umntweni engingayisebenzelanga. Akudingeki ikhwepha zami ngoba uyazazi ziyehluleka zinama-limitations zidiscouraged i-unfairness of life. Isipho yilento ongashongo ukuthi uyayicela. Ngiphinde ngisho isipho yilento ongayisebenzelanga kanzima. Jesu ngobekezela, Jesu ngobekezela, Jesu ngobekezela. Akekho ongayisebenzela lento eyideserve. Kusho ukuthi ukusebenza kwakho neyikhwepha zakho angeke zibe zikusize kulento. Yingakho ngidecide ukukunika yona njengesipho. Abanjwa i-religion ikufuna imisebenzi yezandla zakho ngoba wena uyahluleka. Yashuphi i-religion izofuna ukwenza kwakho. Kanti isipho somusa isipho sinika ungasebenzanga. Somusa mayethi ke singunaphakade uthi ke i-time frame yaso mama alidependile ekuhlulekeni kwakho phakathi nendawo kodwa singunaphakade. Time frame yaso idepende kimi mina muphi wesipho ingunaphakade. Sathi-ke lo wesifazane abayitholi lento njengoba nawe ungakayitholi nje uthi lo wesifazane awuphethe nabhakede abakhuluma kanje bajwayele ukuphatha amabhakede abajwayele ukuthi nabo banganginika amanzi abantu basuke bephethe intambo zokukha amanzi ajulile mina la ngingakwazi ukufika khona wena uphethe konke lokho. Sathi-ke uJesu kulo wesifazane wonke umuntu ophuza amanzi uyoma futhi. Unjani bazalwane? Uyoma futhi. Yabona amanzi wena ukukhuluma ngawo wonke owatholayo uyoma futhi. Umuntu uyaphathwe unxane sekwatholela amanzi wabizwa nge-employment uphathwe. Yilapho ungamele ufune i-employment ufune isipho esigunaphakade. Ngoba uma wathola i-employment kanti isipho awusitholanga uzophinda unxane futhi. Yingakho bethola ama-promotion kodwa baphinde banxanwe futhi. Ubafika besemsebenzini kodwa benza into ze-corruption ngoba banxaniwe. Bawaphuzile amanzi kodwa bayoma futhi. Uzofuna
ukhoda komisi. The problem with the gospel, Mamsukazi, of I catch it and receive it. The problem of that gospel is because we give people the water that will make them thirst again. They catch, they receive, they get employment, but they thirst again. They get promotion, but they thirst again. Muga must have promotion in food is also. We must have promotion of Kontopazani and apply. Push what the promotion we call Mundo Pinda Woman. No may toilet and day. God do it on our Pinda Woman. Almost a Jelito Bazani and no funeral servants. Who's in our public room? Total Mundo Pinda Woman. Only dangerous. Open the Shasalum was a pulpit. Only ngabuhlaselwa ngomncane aphinde ubone ukuthi uyoma umdala uyoma ingane sontwana sikho safe ngoba uyoma aluluke babamba abantu sebekhuluma ngezilimi manje bawatholile amanzi abizwa ngazo zonke izinto. I know this is a revival of miracles, but it before you get a miracle, thola amanzi azokwenza ungaphinde wome futhi. Thola amanzi azokwenza ungaphinde wome futhi. Ngoba umuntu mayihlaselwe umncane. Obazalwane bami, mubu umuntu ahlaselwe umncane. uJesu babeke bawaphuza lamanzi. Oh yimbi intombazana ihlaselwe umncane onganiza kwethu. Yimbi ayikho into edelayo ayifiki la khona ithi senganeke. Umuntu brother abancaniwe sontweni. Nize niyibuzi iphanti type yakhe. Ngoba ungena yonke indawo uyabona yomile iqapumalanga. Umuntu mahlaselwe umncane. AkuJesu uthi asilungise indaba yomncane. Number 2, uyikhuluma kunomama nendaba yomncane. Ngoba nomama ufika wazama ubhuyi ugayi wokuqala. Wazama wesibili, wazama wesithathu, wazama wesine. Wesihlanu manje. Uthi Jesu uyazi ukuthi yini lento ekwenza lokhu uya kulabo abantu. Umncane. So asadresseke indaba yomncane. Umuntu ophuze lamanzi akho uzophinde wonke. Bese ke siba kule verse eselifundile namhlanje. Bese kodwa uma ukhona ke waphuza. Oh haleluya kasana. Ukukhona ke waphuza lamanzi. Nalethwe yimi. Hayi lawa wajwayele. Khona amanzi alethwa uKristu Jesu. Yilaba fowethu amanzi othi bowaphuzile. Avale unqano lokuthi walahlwa abazali. Akwenza ivoid valid. Mawuke waphuza kaJesu avala ikhala ngaphakathi sokurejectwa, sokulahlwa, sokungafunwa, afike lamanzi ayivale. Uzizwe uphelele. Ngaphuza lamanzi uKristu. Lamanzi alethwa uJesu. Enza ukuthi imali ingekho. Ngihambe ngathi ngisiqhumame endleleni. Kunamanzi engiwaphuza avala unqano. Angihanele izinto zabanye abantu. Ngoba ngithola amanzi aphuma kuJesu. Uthi mawuke wawaphuza. Lamanzi akhe aya-shareable. Awadini ngokuthi aphuzwe uwe. Kodwa bonke wawaphuza. Uthi eswini sakho kuba nesiphethu. Mina ngwasemakhaya. Isiphethu noma kungabe izulu lomisile. Kodwa isiphethu sifika silokhu sithi sikhipha amanzi aqini.
sikhipha amanzi amnandi, sikhipha amanzi angadingi ukuyobiliswa isiphethu. Uthi mawuke waphuza lapha ethweyini uthi uba nesiphethu ngaphakathi kuwe, uthi ngaphakathi kokobhoza imifuno yamanzi engunaphakade. uJesu uthini kulo mama? Uthi uJesu kulo mama, when you allow a relationship with me, I give you what water can give you, but even more. Sifuna ukuvala. Kodwa aqale ngithi enzana amanzi emzimbeni womuntu. As I'm drinking this water, it's regulating the temperature in my body. Njengamanje ngiyajuluka, means my temperature is high. But as I drink water regulates the temperature in my body. Izoba normal temperature yami. Kusho noma ngingajuluka kodwa ngaphakathi angizushisela ngoba ngiphuza amanzi. Enzana amanzi emzimbeni womuntu. They lubricate ama joints. Njoba ngihamba, njoba ngimile, njoba ngikhuluma ngithi nginama joint ezandleni, nginama joint emadolo. Lamanzi njoba ngiqeda ukwaphuza ahamba yothinta onke indawo lezi ngama joints zase ziba lubricated, zase ziyathamba, ukuze ngingagcini ngishawe istroke. Umuntu emeka nezobuzalwane, that's what water will do to a person's body. Enzana amanzi, they protect organs in your body, they protect your kidneys. Ungasho ukuthi usuphathwa ama kidneys bese uyagula, bese they protect all ama organs, they protect your heart. Amanzi ingakho njalo makhulunywa nomuntu uthi bophuza kakhulu amanzi. Amen. Enzana amanzi, amanzi atransporta ama nutrients emzimbeni womuntu. Onke ama nutrients adingwa umzimba. Mawukade udla uphuza amanzi, lokho kudla kuyagayeka bese ama nutrients akulokho kudla angene aye kuye wonke umzimba. So lento isho ukuthini mayethi uJesu, lamanzi engizokunika wona, my God, ngeke uphinde wome. Number 2, azokwenza esiswini sakho kugeleze imifula. Ngithemba ngiqala ukushumayela la ngathi life is unfair. Get used to it. Muke waphuza lamanzi alethwa uKristu Jesu. Ayiphela ukuthi unokuphila phakathi lekwethu. Kodwa uthula emhlabeni impilo unfair. Ufanele ngabe uphelelwa amandla. Kusho ukuthi ama joints akho are lubricated. Bese uzithola uqhubeka la khona abanye bebecaba ukuthi uzokufela khona. Ingoma esifini sakho kugeleza amanzi. Uzithole uqhubeka ne-assignment abanye bebethi uzoyiquita. Ingoma my joints are lubricated. I feel like going on. I don't feel like going back. Forward I go. Yebo ngisayekile, but my joints are lubricated. I feel like doing it again. I feel like trying it again. Lesson sami geleza amanzi. Ke amehlakalela lento lokufana to Isaac. Ku chapter number 26 kaGenesis. Kuthiwa eGerar kwakunesomiso. Karapaya. Ngobekezela. Jesu ngobekezela. eGerar kunesomiso. Abanye bayathutha eGerar. Bethuthiswa isomiso. Kanti umuntu onemifula aphakathi. Noma nganesikhathi sesomiso uyahlala eGerar. Yini engenza ngihlale? Kukophoza imfula. Abafowethu, ngoba bakhona basindiswa njengami lentela. Cela ukushiqinisa kuKristu. Kuyenzeka impilo yomzalwane ibe nesomiso. Kuyenzeka impilo yomzalwane ekhuluma ngezilimi, ethandaza, esinukudla, ibe nesomiso. Kuyenzeka into singahlangani.
fasting and prayer still singahlangani. Udedele phinduke next 7 days kube ngathi ziba worse. Ongicela umtshela ukuthi isu leso sokuyisikhathi sesomiso. Ayakuzona phindele ngakuye. Umtshela kusuka kufika isomiso. Izokuhlupha ivangeli. Umuzo ucabanga ukuthi lizokwenza wena uphile. Kungenzeki izinto ezenzakalayo ephileni. Kodwa uzohlala kamnandi evangelini. Uma wazi ukuthi noma ngafika isikhathi sesomiso. Kodwa already I'm provided ngemfula yamanzi. Angisho ukuthi asingafiki. Kodwa masifika bangabongwe uNkulunkulu wethu osiholela odwendweni. Ngiphila ngathi angikho esomisweni ngikwisomiso. Ingxaki kwakho into yasuke yenzeka ngaphakathi kwami kunemfula. And lamanzi are lubricating my joints. Lombona to Isaac useGera kunesomiso. Abanye bayabaleka eGera naye ufuna ukubaleka. Athi uNkulunkulu abanye bangabaleka wena kodwa uzubaleka. Ngoba wena umuntu wesethembiso. Wena umntwana wesethembiso. Wena umuntu engizoveza ngaye ukuthi abantwana besethembiso baphila kanjani. Phela bafowethu uIsaac umfowethu omdala okumele sibukele kuye ukuthi abesethembiso baphila kanjani. Ngoba nathi saba besethembiso ngoKristu Jesu. Yena waba wesethembiso ngoAbraham. Kodwa thina saba besethembiso ngoKristu Jesu. Sathi ngabesethembiso babaleki. Cela ukukhuluma negwala namhlanje. Ufuna uzokhuluma nawe ubalekile ukasha njengoGideon. Ngizothi thina besethembisa sibaleka. Ngizothi sukuma phawe lamandla. Awukwazi ukubeka isandla edetheni uphinde ujike. Asibaleki. Sihlala noma kuyisomiso. kuJesu sihlala noma kuyisomiso. Sedlula ama-financial drought kodwa sihlale kuJesu. Asikijimi semambani. Okuthuza ukuphetha ucingo ukhatha uqinde ngezi. Kuzoba kabili nje kathathu bese uyo. Asiyeyi bazalwane. Sihlala kuyisomiso. Awukijimi emambani. Okuthuza sizindimbane nje nawe ngiyazi ukuthi usindisiwe mzali. Ngoba omzali abakunesomiso abeve benama-solutions. Umuntu malanga akakuthengeli ngisho isingo. Kodwa mhla kunesomiso ufuna ukubusa kwelinye i-altar uzwa ethi uzokugibeza. Kahle kunemoto nje kababa usithole ebengizokubona naye ngaphelele. Kuleya mzali uzosithatha seqinze bese uyabona kuzofika kuntanga amanyana akekho ozokubona. Uzobuya ihlambulu. Yey! Siyahlala kuJesu. Ngoba isini zethu kunani bazalwane? Kukophozani? Imfuna yani? Asihlaliswe ukuthi umambani ugogubani umkhulubani akasizi. In fact ngabe sikhuluma mama sithi akasizi. Ngoba bakhona omzali esibabonile besizwe uyena. Sihlaliswe ukuthi kunemfula manje. Ekwazi ukusinika lento lokubaba angekasinike. Lekufuna ikwazi ukusinika lento lomama angekasinike yona. Amanzi okuphila okuphila. Wathiwa kahlale eGera. Isitsheke sesithobe wahlale eGera sengizothandaza. Wathiwa wahlale eGera ungahamba. Wathiwa wagijima. Isaac wayohlala eGera. Tshela ingeke bafetha sahamba. Asibeke phansi impahla. Ukuthi angimemezele komunye bese ufuna ugive up kuJesu. Ngithi mfowethu asahamba. Have your unpacking kwama. Sizoza kuJesu. Hallelujah kuJesu. Oh yes. Asambi besithuka asambi. Asambi izinto engahlangani asambi.
sihlala ngenkathi nakujesu azihambi wathiwa ngeke sihlale nipha asiyafunga wathi ayifuna mthombo yake yapi yambiwa ubaba u-Abraham noma kunesomiso kodwa kunemthombo yake yambiwa ubaba wathi angihambe ngiyofuna amanzi kuyo athi ngababona-ke bethatha amaphiki namafashoni beyobumba babefika bamba umthombo wokuqala bathi ngalelo langa ngiyabacabanga ukuthi babe-excited uyazazi na uma u-excited ne uyizwa i-breakthrough ikunukele khona amaculo waculo uma uzwa i-breakthrough isemnyama sisimi lapha simemezela ukunqoba uneme ukunqoba nebosekazini thina simi lapha simemezela ukunqoba uyizwa i-breakthrough ukuthi ayingayithola noma kuyisomiso kade khona into uNkulunkulu ayilungisayo yabona lapho ngisho ukubana angafuni ukufaka ibhithi awukhuleki mani ukunqoba ekosegazini thina simi lapha lento ngathi yiphike bani ngiyayicabanga le ngoma lokhu ishayile athi mina usuphathele mzala awunika mina ngishaye isomiso sikakapheli aqhuma manje anayiqhuma amaFilistiya wabo amaFilistiya kanjani bafowethu wabo thuweza amaFilistiya azobabangisa alwa nabo ngenxa yamanzi aphumile kodwa kuse kunani manje bazalwane kunesomiso ngoba sibaqamba Isaac lo mfula wathi bafowethu asibayeke abawuthathe ngoba lento abayithathayo ikhishwe yinto elithi phinde nisho lento abayithathayo ikhishwe yinto elimi ngaphakathi lamanzi abawabonayo aphuma kumfula ogelezayo owenza lemifumo abawuthathe bese uqambika wathi eseki owabangibangisile nantiyo into bakholwa bafowethu entendeni engifuna siyifunde kumfana uIsaac uma beqeda ukuthatha umfula wabonakala ethatha amaphika akhe wafowethu asambeni nansi inkinga yakho wena wawuzothatha amaphiki uye ekhaya waphonsethana you are giving up life is not fair. It's not fair. Get used to it. Hey.
is not fair. And a pity someone will come and say your idea. Life is not fair. Get into it. Stop looking up. Hey, when you get hey, and I like it because anyway. You be like you call fair. Stop giving up. Say you go like I get me and go be like put out on my police. So you be like a spare. I take a chat. I pick up what for something. Wezwakala ingoma yokunqoba ngathi yancipha. Angazi basebethini manje. Baqhubeka ke bahamba indlela. Noma ngikhathala endleleni nginonika amandla. Yebo ngiqhubeka. Sesongini. Akasoze. Angiyidele. Leyo ngomehlatshelo lomuntu. Ukuthi ngaphakathi kuye kunemifuna egobhozayo noma edisappointekile la kodwa akasugive up. Hey, ngoba nokuye umnika amandla okuqhubeka uJesu kimi. Akasoze uyahlupha wena ngoba udisappoint abantu uqoba ukuthi udisappoint uJesu. I encourage myself in the Lord. Koni kata ifike umuntu la khona kumele afunde ukuze ukuzela uKristu. La khona lonke izoshinayela upulpit ulizwe ngathi kuyenza sense. Khona manje kumele uwezwe njengesphethu ngaphakathi kulo. Fika kwindawo yesibili atula le ngoma noma ngikhathala yabona le ndlela sebeshaya ngayo ayisafani nendlela yaseqaleni ngithi it's okay indlela osushaya ngayo manje we understand lewaphaka kodwa into engithanda ngawe you are not giving up uyaqhubeka uyahamba awumemeze kakhulu uthi asimbe ngoba kasideli aqhuma manje bayiqhuma manje aqhamuka amaFilisti sanone bam ngengophuma kwiwarfare wathi usathi uyaphumula wangena kwenye mvangeli usathi uvuma uJesu ukuthi ukuphephisile la wangena kwenye into kwamehlela uIsaac bakwehlela nawo ubuku Isaac wenzani ngoba kwamehlela uIsaac wathi mayemba uqhuma amanzi afika amaFilisti amlwisa awuthatha lo mfula wase uqamba igama wathi Sidna mhlawumbe umphostoli wami esiyibuke lento yakhe yokuthi mabeke bamphuca uyishiya iqamba igama wenza imemorial yokuthi bake bangiphuca kodwa ngaqhubeka akenzi imemorial yokubamba igqubu lokuthi bamphucile kodwa wenza imemorial yokuthi ngine strength esingakanani kimi noma bengiphucile ayiqamba igama wadlula ngoba ezinye zezinto odlule kuzo kufanele uyiqamba igama odlula uyahlupha wena lokhu ubuyela kuthi uyayibheka ndibe kumele uyiqamba igama odlula hayi ngiphinde ngisho izinto eziyodlula kuzo kumele uyiqamba igama udlule ngimthanda namfundisi wami meqamba Sidna akasho ukuthi mayiqamba kanjena neEsek shithi nawe ngaqa mayidlula kwena akayikhumbuzi enye adlule kuwe awukhona engikhuluma naye into ezokwenza ube
ubambelela izinto bekumele uyiqamba amagama odlule kuzo. Angiyazi-ke le ngoma kusho ukuthi lamanzi we-mandate awanqamuki mani. Nasi isimanga samanzi noma ungaphuqa alokho egubhozile. Ngithi mina ngimzwile ethi siyanyinyeka nxa zonke. Ngimzwile mina uMpostoli Paulus athi siyanyinyeka nxa zonke, kodwa asingamuza ukuthi kodwa siqedwa yini esenza singaqedwa amanzi imifula egubhoza ngaphakathi kithi. Ukunyinyeka kuzokwenzeka. You can't pray it away. In fact, stop wasting your prayers praying for ukunyinyeka ukuthi kungafiki. Kuzokwenzeka kodwa siqedwa. Thina sinjengembewu bonke wasiphonsa phansi siyakhuluma. Abantu bakuleyo ndawo abafani nabanye, yithi lawo asifani nabanye. Kwenze njani ngaphakathi kithi gobhoza imifula. Hamba kuphoxekile sebewuthathile wesibili. Kodwa ngathi ke ngibone encourage ahamba nawo. Okwesike isikhathi Mpostoli inkinga okuhamba nabo. Wena usukujwayela ukuphoxa kodwa inkinga labo hamba nabakujwayela. Bacabanga ukuthi njalo kufanele baqhuma masimba kuphuma amanzi kuba wethu. So usenomsebenzi manje uIsaac wophinda encourage ahamba nabo. Bafowethu thathani siya phambili. Washo njalo umuntu engadala ukuthi siya phambili. Thathana amapiki bafowethu othina siya qhubeka. Siya qhubeka. Awusibona bebeke osiya phambili. Ay Isaac ay Satele Isaac ay Lalelani siya phambili. Tina siya qhubeka. Yey siya qhubeka. Sakrabaya atsikilele phakathi kithi uthi Jeremiah lento injengomlilo. Uthi lento efanele kithi siyaqhubeka. Asaphile bafowethu siya. Siyaqhubeka. Uthi noma ngifuna ukuthula uthi akuthuleki. Unento eyavalelwa kwimi ngaphakathi. Uthi lento injengomuthi amathanjelami noma ngifuna ukulala phansi kodwa ngizizwa ngivuka futhi. Ngathi uIsaac ngiyabuza bafowethu asivukeni ulona maphiki. Thina siya mafilisti or no mafilisti. Jesus siyaphambili. Namhlanje kwaNdebele umoya wona uzowakhupha oluthi giving up is not an option. Ngaphansi bafowethu ngivana intshumayelo. Fika bamba futhi. Yabona lezi zakhe ngathi azimba kancane. Wathi lethani kimi. Lethani kimi. Ngoba khona usuku. Ngoba uthi lethani kimi. Bafundisi bayangizwa ngene. Khona usuku bafundisi bamukela uthi lethani kimi. Izinkonzo uthi yadoka. Fike ngesikhathi intercession uthi lethani kimi. Jesus.
school uthi ibusendini ufana uthi you are everything to me kugcwala umusi endlini you are everything to me El Shaddai uJesu abe phakathi kwabantu bakhe usendini waseyibambo Isaac waseyamba you are everything to me you are El Shaddai akana iponya na awule mfundisi wami you are everything Philist salukufana sithandaza ahlangana amaPhilist bafundisa ukumenza njani lo mfana simvalela samfika la simvalela wafuphuka la sathi simvala la wafuphuka la athi amaPhilist asena ithina singasenayo energy nanti ke ngamaPhilist awawaphuzanga amanzi alubricate ama joints kantalwa nomuntu olubricated nokungamvala namhlanje kusasa ufika evukile uthi uyamamba namhlanje kusasa ufika hayi wenza ngalele sini sakhe kugobhoza ngefuna yamanzi namhlanje nawungaphuza na ungaphuza lamanzi sinenge nyawo sethu namhlanje na ungaphuza lamanzi athi amaPhilist asikwazi ukumvimba wenze njani kulo muntu uphuza amanzi aprotect ama organs akhe yingakho noma ngakhathala kodwa ngekalale phansi khona ngoba ama organs akhe protectwa amanzi agobhozayo eternally aphakathi kuwo yekubenze lutho umuntu ohamba noThixo menze lutho umuntu owaphuza amanzi athi amaPhilist omunye komunye asibayeke asimiyekeni uIsaac ngicela ukumemezela namhlanje ebusuku qhubeka uye phambili bazohlangana bodwa bahlukane ngendlela eziyisikhombisa yibona bazothi asimiyekeni nomntwana ayikho into esingamenzayo bona bazothi simiyekeni lo baba ayikho into esimama bona bazothi simiyekeni lo mama simiyekeni lo gogo Isaac masehleli la ithuza kwalo mfundo soqamba igama sethi Rehoboth for the Lord has made a room for us and we shall expand. The Lord has made a room for us. We have found rest. Sayithola indawo yethu yokuphumula namhlanje ebusuku ngithi khona amanzi ongawaphuza ungaphinde wona just mayikhuluma nalo sifazana ukhuluma ngalawo manzi ukuthi emihleni la uphelelwa khona amandla uzwe uqubuka wona lamanzi uzwe ukuthi zama futhi ngoba he knows life would be unfair to you, but if you have these waters inside you, ayikuphinde wona amazi kaNdebele noma bakhona nabantu abafisa ukuphuzayo kulamanzi ukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje angizele abantu abaningi kodwa ngizele wena mfowethu lalela ngisuka eThekwini ngizele wena ukuthi uzophuza kulamanzi nangu uJesu onikana amanzi engona phakathi esifini sakho gobhoza ukufuna yamanzi
When you face life and its adversaries, you will be empowered. Uyonqoba kuzo zonke izinto esendleleni yakho. Ngomphuse kulamanzi. Ngiyacela ukuba sivalele amehlo ebusuku. Wayo indodana ophila phakade wayo indodana ophila khona inothi ebusuku umpostoli icela uthandaze nami. Cela la ukhona phakamise kakhulu isandla sakho. Cela ukhulele nami ngidinga namanzi. God bless you. God bless you. God bless you. Makasha cela ningisizane. Ngiyacela sithando somthatha steps esibili gijima uze la ngaphambili uze ngithandaze nawe eduzane. Oh, please help me to lwayo indodana wopi. Cela ningisizane nize gijima sithando somgijima gijima uze ngaphambili. Wena phakamisa izandla zakho gijima uze ngaphambili. Okholwayo indodana ophila phakade. Okholwayo indodana wena waphila phakade. Okholwa